Ngithola ukuthi laba bayizitha kimi bangibulala esingenisweni ngingakafiki nakuvuthondaba. Sengiphenduka idlozi nesezikondlweni awushise impepho ke ngikhulume ngodweshu lwangaphakathi. Ngiyanithumela-ke manje nginithumela ezitheni zami. Ngithi hambani niye kuzona nifike ningazilwisi nifike nibuze indawo kuthiwa umona le ndawo yakhelene nenzondo ilapho-ke abangigcwaba khona. Nothi uma nifika khona nithimisela amathe esandleni ngeminwe emibili bese niwashaya. Ithuna lami lilapho amathe ayoqhasha engakhona. Uma nike nangithola khona kubona amathe ayobuyela kwasifuba. Ngoba mumva nje phakathi kwesisekelo sembhalo yobuciko sengihlale ngisematheni nazi-ke isematheni. Anongixoxela yonke imibhalo yami yobuciko. Engayibhala ngayiqeda. Engayibhala ngangayiqeda. Engayihaya engingayihayanga. Engayitholi seniyoyibuza nakubafowethu. Niyiqoqe yonke ndawonye. Niyokhele ngomlilo niyishise. Ithi mase isha nikhulume kuyo sakukhuluma empephweni. Mina-ke ngiyophendula ngolaka sakhaya. Ngizizwa ngiyinyumba emva kuba sengibelethile. Kanjani kodwa? Ngoba nansi nje imibhalo yami yobuciko eyizinkomba zokuthi mina ngikaze ngabola amathumbu. Ngikhishwe esiswini ngingakaphili emva kuba sengiphilile. Selo ngaphila mina ngiphile ekufeni nansi imibhalo yobuciko ikhuluma ukuphila enyameni nasemoyeni. Nanka namaphimbo ahlala njalo engihlasela ezindlebeni. Ngizizwe ngigcine sengizizwa ngishawa nawo uvalo. Ngenxa yegwababa. Hlala njalo libiko kubi. Le ngiyizikela amagwababa echobana. Ngiphila ngaphakathi kwemibhalo yobuciko. Nginokuzithola ngixhumana nesiqalo sami. Kanti-ke ngiyaxhumana nemaphakathi lami. Ngiyakhuleka-ke manje. Ngikhulekela ukuba ngikwazi ukuxhumana nesigcino sami. Nginokuzithola sengivika imisho, izifenqo kanye nongwaqa eziyimizwa nemicabango yamaciko. Kodwa-ke phela thina siba njalo, thina maciko masibhala. Sihlale silwa nosiba njalo. Eyami-ke imibhalo seyahluzwa ngamaxhwele. Bathi ngobami ubuciko bubahlaba umxhwele. Bathi ubhema ukhona. Phila ngaphakathi kwemibhalo yobuciko. Udweshu lwangaphandle. Umlingiswa omkhulu nembangi yakhe bafakana iminwe esweni ngoba baboni ngasweni. Bahlala njalo bezokuvimba endlini abangazi nokuthi iyaphi. Lalela, usha phansi, usebenze kanzima kunakuqala. Usebenze kuze kumangale ngisho iy'ntuthwane. Kuthi noma sekufika iy'nsuku zakho zokugcina, usulele kobandayo. Izintuthwane zisabe kwakusidla esakhe isidumbu. Zivele zibe imbumba zihlangane zisinkanke. Zisivikele. Kuze kunyanye ngisho iy'mpethu zibaleke. Siphendule isithixo sikhuleke kuso zizecele ngisho imana. Mani. Mhlampe lento kungenzeka ukuthi iyawenza umqondo kohanjelwe umqondo. Angithembeke nami ukuthi ngisawenza umqondo. Kakhulukazi mengizobila umqondo ojule kakhulu ezinhlanyeni. Ngiyamrekhoda Ngiphila ngaphakathi Hayibo. Nginokuzithola ngixhumana nesiqalo sami kanti ngiyaxhumana nemaphakathi lami ngiyakhuleka-ke manje. Khulekela uba ngikwazi ukuxhumana nesigcino sami. Yabo, super. Runners.